Kinibingelele nonke lapha enikhona indumandumane yathi mesizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembethe mfazane empandla inhliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyembane khonto kwazi igazi nabayikhalamazi dictionary nabayithethe umndeni inhliziyo zamadoda sibombe inhliziyo zeinsizwa sibombe inhliziyo zamadoda kubi South Africa yonke iyanyakaza ukhehlelezi ubenza bhiza abantu uNkulunkulu wami dideke ukhehlelezi yophumula abantu abaningi sanibonani yonke indawo ngibingelele eThekwini ngibingelele eGoli ngibingelele eCape Town yonke indawo lapho kufinyelela khona ivideo yami wena nje okufanele ukwenze ngicela ungiciphisele ibutton leli eli-red nje elingaphansi kancane nje subscribe then you press le nto encane engathi ibell press lapho it will give you ama notifications whenever I'm posting my videos igama lami ngidokotela uKhehlelezi maybe if I can give you background yami kancane mfana nje omncane wazalelwa eJohannesburg Hospital but ezalwa umama wase Eastern Cape endaweni yaseMzinto Monfrere dolophu umzozo chiya umtolo kalweni sibongo leso kubo kababo wami phansi eMonfrere uChethu uTshalamba uyena ufakade zala phansi Mandileni ngakosikhathi sabambiqala isigodi ndoda yangikhulisa stepfather wami indoda engihlonipha kakhulu la ukushadele khona umama umoyo indoda phansi kwelaseZimbabwe ngihlonipha kakhulu anoma kuthiwa kwenzakalani angifuni lutho ngabantu baseZimbabwe ngoba nje ngiyabantu baseZimbabwe ngiyabahlonipha kakhulu on Saturday it's my birthday ngizosho ngithi happy birthday to myself happy birthday ngiyilo muntu ke mina engikanje mina isiphiwo sami esokuthi ngisiza abantu not ukuthi abantu basize mina I've accepted that ngihlala ngibona ngihamba imicimbi shayinikele imali ezingaka but you will not see those people coming to my thing because nganale understanding yokuthi mina ngadalelwa to be a giver not to be given I've accepted that but by the way happy birthday to myself and all those who will attend my birthday party thank you so much nisasendleleni niseza and namhlanje kunento ngifuna ukuthi ngizoyiclearisha kubantu ngizoyikhanyisa kubantu ngizokhuluma ngesiphiwo a gift ngizokhuluma ngesithunywa ngizokhuluma ngento yokuhlola ngizokhuluma ukuthi masuhlolile ukubaluleka kokulandela into esikuhlolile kunabantu abasuke bethi osekuvelile kusuke sekunqotshiwe the question is Paul what was the reason for you to go and uhlole masozothi mawutshelwa bese uthi kuvelile so asekho isidingo okay nansi into la ukuhlola sizoqala la uma wawuzovuka uya kaDlamini yohlola umthetho uthi emakhaya wawuqala ebusuku ulale ubikile kubantu abadala endlini emsamo ukuthi ngizovuka ngihambe le mali ozohlola ngayo wawuyithatha ebese uyibeka emsamo bese uvuke kusasa uyithathe leyo mali uhambe wenzela ukuthi idala zakini kaDlamini zihlangane nezakakhehlelezi bese ziyaxhumana right kunabantu abadidekile abaningi I've went ama test amaningi abanye bathi hayi ikho leyo nto ngengezwe ngelinanga hayi ikho leyo nto siya recordwa kunama cable asuka ngazi kuphi aya kuphi okay the question is ngicela ukubuza uKhehlelezi mangisesontweni ningibona ngigila imkhuba le ngisuke ngigile esontweni imkhuba bathi futhi utsheliwe I remember when I was on Gagasi FM ngiqala ukuhlola ku Gagasi FM kunama allegations noma indaba ezake zaqhamuka zathi mina no Alex siyabahlela abantu akekho umuntu ongahlola kanje eradioini siyabahlela and uma ngicabanga kahle the first person abaqala bamvidolize eGagasini mangihlola was me because they wanted to prove to people ukuthi no makahlola lo muntu usuyehlalele incingo ziyangena kuproducer ngale angenise then do zishe and okay I've decided manje ngibona ngasayi kakhulu Gagasi cause FM Vuma FM izilo mzansi I've decided to reserve myself not to go emisakazweni eminingi kakhulu because ngibelievile ukuthi I do have power lento ngiyenze my radio I can still do it ku Facebook noma ku YouTube noma ku TikTok have a phone show people phone camera na iPhone then bayafona ngibiza inamba bayafona abantu
whoever can call bayafona abantu. Then the same thing engangenzele etweni. The first time ngiqala ukuduma mina ngaduma kakhulu okhosini. I remember when I was doing prophecy ngihlola uNkosinathi Mshengu, ngangihlola khona, mangihlola ngihlolela abantu. Uzokhumbula ukuthi mina mangilele ebusuku uthi umkhulu kimi bonke abantu abazolashwa uwe, asinandaba nokuthi isitha sakho noma lowo muntu akasona isitha sakho. Thina sidlozi siyoxhumana naye ebusukelele uyokuphupha. So mayiphupha lowo muntu kuyobe kukhomba ukuthi kufaneleze kuwe. Asiye lana ufikile umuntu wahlola mbese umuza uthi Khehlelezi, what if ngiyafika ngizohlola kuwe ngijika leyo nto angisayilandeli? And another question, uma ngihlole this year, do I have to come again next year ngizohlola? Bese ngicela uphendule okokuqala lokho. Uma uhlolile kubalekile ukuthi into osuke uyihloleliwe uyilandele. Most of my clients I tell them this. Akufanele uzuyenzelwe yimina engikuhlolelile into. Ungahlola Khehlelezi but mawubona ukuthi price is too much, ungaya kulabantu ababizwa ngogedla. Ugedla umuntu ongathwasanga, owavuka noma esebonisa imithi, wazi imithi but yena ukuhlola akakwazi. Uthi mawufika umchazela ukuthi kunje bese thatha izinto ahlanganise akunikeze. In other words, uyihlolela wena mawufika kuyena, mawuqeda ukuyihlolela yena akwenzela izinto, right? You can come to Khehlelezi, mawuqeda Khehlelezi bese akuhlolele, mawuqeda uthi hayi ngiyezwa Khehlelezi imali engaka nginayo, bese uyakugedla akusize. Kubalekile ukuthi into uyilandele ngoba uthola ukuthi umoya wesinsikhathi uyakutshela ukuthi wena usazoba nesifo samathumba. Ukuze uyi-avoid lento kufanele uthathe u1 no2 no3 ngoba lesifo kahle kahle sasiphatha ugogo wakho ekhaya osowadlule emhlabeni. Lento ugogo wathi makashona maybe wangeniswa ekhaya, kwakungafanele angeniswe, lesifo sasingadingi ukuthi ngeniswe ekhaya, but ukuze lo moya nukhiphe out ekhaya kumele nenze u1 no2 no3. Khona ngizwa khona ungangizwa. Typical example, umuntu oshone ngesibhamu, ngengozi yesibhamu edutshulo noma ngengozi yemoto, loyo muntu akufanele angeniswe ekhaya ngoba leyo nto ilandela abantu basekhaya. Kunezinto kumele zenziwe, akaxosha kalahlwa kabi, kodwa maybe umlindelo wakho ubanjela ngaphandle kwegceke ngoba leyo nto isuke isizoba umkhokha phakathi la ekhaya. Maybe ngokuswela ulwazi abanye abantu bamngenise, mabemngenisa isizukulwana sakhe bese siyabuye sizohlola Khehlelezi bese ngifike ngiyibamba ngithi yazi ngo1997 unomuntu wafa ngokudutshulwa. Uthe makafa ngokudutshulwa nami ngenise ekhaya, kwakungafanele imngenise. Uma ngikuhlole nawe njengamanje ngibona uhamba wehla u1 no2 no3, right? Yini ofanele yenziwe ke manje? Kufanele uzame lento engutshele yona ukuhamba uye kubantu mawungekwazi mina, niyozama ukuthi leyo nto niyilungise, which means sigcwalisa isiprofeto. Ngisho naseBhayibhelini umuntu oyikholwa uzokhumbula ukuthi kunomuntu kukhona indoda I think inkosi uFaro eyathi mayihleli wabona isandla sibhala odongeni. Lithi iBhayibheli mayibona isandla sibhala odongeni wabiza bonke abaprofeti, wabiza bonke abantu abachaza amaphupho ukuthi bazochaza ukuthi lesi sandla esibhala odongeni ichaza ukuthini lento ebhalwe. Lithi iBhayibheli wabhalwe ngelanguage angayazi. Basha umhlahlu bonke kwaqhamuka umfana omunye owayechaza amaphupho noma owayekwazi ukumsha into ekhulunywa umoya ongcwele. Wachaza wathi cha, lokho kusho ukuthi umbuso wakho usuyaphela noma usuyaphela ngoba ukhonozelwe osezele umfana ozothatha lo mbuso oyena ozophatha. Yila lithi iBhayibheli unkosi uFaro wathi bonke abantwana babafana abana 2 years kuya phansi abanjani ababulawa. Ngizama ukuchazela ukuthi kahle kahle lento yomoya noma yesibonakaliso noma yani yokuhlola isuka. Uzokhumbula isiZulu sithi uma sisuka sihamba siyohlola kwakungasho ukuthi siyohlola sasiya kubaqambi bamanga. Kunomuntu othi mawuyohlola afika ngqo into eyiyona, kunomunye afike aye eceleni. That is why mawuzohlola kufanele uconfirm eindaweni cishe ezintathu, uhamba ubuka ukuthi lento iyona yini. Kuyenzeka umuntu afika kuhlolele ashaye khona
but mase kufanele akhiphe ikhambi akakwazi ukukhipha ikhambi loyo moya siubiza ngomoya weyipoki loyo muntu akathwasanga kodwa kunento ayilandile wayigcaba wayifaka ijaji walifaka emzimbeni loyo muntu umoya wakhe ukwazi ukubona kodwa ukwazi ukusindisa sibe sesibuya la sibheke ekuthenini kumele ngihlole kangaki Khehlelezi ngonyaka masabantu sihamba sihlangana nabantu abanemoya ehlukene kubalekile onyakeni sino January February March April first term maybe esikoleni I think sinama term of 3 so bengizothi mina maybe ngonyaka umuntu akahlole cishe kabili noma kathathu ngoba sazi mawuhamba endleleni yini eshintshayo ngoba nayo le mithi esinika abantu ikhona imithi esikunika sithi sivala izitha uthola ukuthi sivala nomsebenzi wakho izitha usuyivale kakhulu isivala nomsebenzi wakho leyo nto uthola ukuthi iyacindezela ebese ethi omunye umuntu mina Khehlelezi ngaya kumuntu wafika wahlola wangihlolela ukuthi isifo lesi sizolapheka kanje amathumba azophela but akaza phela ibuya it bounce back ukuthi ukhona umuntu afika kuhlolele umoya udinga ulalelisise umuntu angaba umakhenikho wemoto ayilungisa imoto but makufika wena athi ayilungisa yakho athi mayilungisa uyizwe ukuthi injini manje ikhona into ekhalayo akayilungisanga kahle kodwa iyaduma kodwa akayilungisanga kahle akufanele ke wena uyolungisa imoto usuyashintsha umakhenikho usuya komunye uzofika aqale phansi ayigeje timing buyela kuloyo muntu kade kwenzela mawufika khona cha baba uhlolile wenzile izinto but kunala engathi angiboni khona kahle qaphelisisa ke mawuye enyangeni uzothi wena uyela ukuthi izinto azilungi kahle ungamfonela isikhathi esiningi akakubona sawuthi igulukudu ninjani baba siyaphika bengithi mkhulu ngizokutshela ukuthi unala okungalunganga khona kahle bese uyamuzwa ukuthi uyalwa yini nawe noma uthi asihlale phansi silungisa amaphutha so into yami ekuhloleni cishe kathathu ngonyaka la ucheck izinto zakho ukuthi zihamba kanjani akufuneki ukuthi mawufika emntwini bese ethi umndeni wakho iwona okuthakathayo kanje loyo nyanga kuseyona inyanga noma kuseyona umprofiti loyo muntu usuke exabanisa umndeni over eqeda bese into yami kubaleke ngani ukuthi ngempela kufanele nenze imhlolo umbuzo loyo obaleke kakhulu ozodinga ukuthi nawe umuntu olalele kubalekile kunomuntu othola ukuthi kwakufanele abe manager kanti ushaywa umuntu asebenza naye emsebenzini umshanga umuntu akazahlola akazilutho ngabe wahamba ohlola wawuzoyibona leyo nto noma engasakutshela ngumprofit noma inyanga usangoma singasakutshela kodwa kunomuntu ayizokunika wona bese uyakumbuleka ukhona umuntu esinawo ke esithi masifika sithi ngeke ngize ngibiza abantu ngamagama noma ngikutshela ukuthi thakatha wabani kodwa ngiyokunika umuthi mawusebenzisa lo muthi uyoyiphupha izinto ebusuku uyiphuphe nje izinto ebusuku uyibonele wena nawuthanda leyo muntu ngoba awuxabanisi kodwa uyayibonela wena kubalekile ukuthi uhlole mawumuntu ngoba uthola ukuthi kunabantu ade bezokudubula ngakusasa but mawuyohlola ufike bese kuthiwa hayibo kunemoto kanje izofika maybe izojika endaweni kanje uze wena mayifika leyo moto wenza 1 no 2 no 3 lapho uyalomkiswa utshela ukhumbula ukuthi makuhlola uhlola into eseza nento esenzakala nento eyenzakalayo so kubalekile lapho ngoba iyaqwashisa ngaso sonke isikhathi kwesinye isikhathi uthola ukuthi ibhizinisi lapha lihambi kahle kwesinye isikhathi imali yalahleka emsebenzini awazi ukuthi yini kahle dropper ibhizinisi lami kunezinto ezidinga common sense ukuthi no man la ibhizinisi lami into yenza ukuthi liwe ukuthi amabhuku ethu maybe asobalance kahle 1 no 2 no 3 noma ama system wethu i-security yethu ayikho tight kahle khona izinto ezidinga ukuhlolwa khona izinto ezingadingi ukuhlolwa khona izinto othi noma uhlolela umuntu umuzwa ukuthi lo muntu ungitshela ngeenyawo ungitshela ngekhanda izinto ezicommon lezi ejwayele ukwenzeka that is why nala siyasilumkisa abantu nala ko TikTok uthola ukuthi enye inyanga ikhuluma ngenye inyanga loyo muntu angimphasisi as inyanga noma it's either inyanga noma umthandazi umuntu osakwazi ukuthi akwazi ukukhuluma ngomuntu owenza into efana neyakhe loyo muntu cha kufanele ayinuka amakhwapha kahle ngoba ngeke ngifike ngigxeke umdlali webhola nami bengidlala ibhola ngithi hayi kufanele ashaya kanje nami kusasa ngizovuka sengishaya njengaye because inyanga noma umthandazi noma isangoma sinjengabantu abazalwa umama oyedwa so akufanele sigxekane kunalokho maybe ukuqondisana mangibona like mina into engihlala
ngingayiceki ngifuna ukuqondisa ila ka TikTok ukuthi cha ka TikTok i-traffic isiningi kakhulu sekune traffic too much nathi zinyanga masihleli sibuka ukhona ezinye izinto ezithi mazenzeke uzugcina ufikela amahloni uthi Nkosi yami ngiyafisa ukuthi akuzengiswele nomgodi okucasha akuzona izinto ofanele ngabe ziyapublishwa lezi kunezinto ofanele ipublishwe khona izinto ongafanele ipublishwe kunenhlolo oyibona ukuthi lo muntu akahloli uyambuza yambuza ukuthi ubani igama lakho asho lo ukuthi hayi mina ngubani bese into kwafanele ukuthi ube ubani kunezinto oyibona lo muntu akahloli uyambuza so ukubaleka engizokusho nokusho kubalekile ukuthi bafowethu sisukumeni samene siyobheka into zethu abantu besintu masibheka then uhambe ekhaya uyidigest lento umbone ukuthi bekhuluma yona uhambe uyoconfirm komunye uhambe uyoconfirm mawuya komunye ungafiki ungene igama lalo hlola ufuna ukubona ukuthi lento ayishoyo injani ungathathwa ipressure useselapha so sithi hayi qala ubukise izinto uyibukisise get advice from other people then uze ukuthi ngempela lento iyaqonda na yini otherwise bafowethu ngiyabonga.